7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business, Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Njalo nje mangabe kuseko lesithathu sikhuluma indaba zesintu la eGagasini lolu hlelo ke we call it Indaba Yesintu siyakumukela mawusijoyina kokuqala namhlanje and we appreciate the feedback that we get, even the topics esiwadiscussayo asuke qhamuka kubona abalaleli bethu. Indaba yesintu ke so namhlanje sikhuluma noDr. Khehlelezi Archbishop uzobubuza ke imibuzo ofisa ukuyibuza akuhlolele izinto zakho, and ngajabula futhi nokuthi ngithole umlaleli ozothi ngake ngafona before ngathi akangihlolele this is what he said and what angenza ukuthi nokuthi ithini outcome yakhona. We like feedback. Dr. Khehlelezi, welcome to eGagasini. Siyajabula ukuthi ube nathi again namhlanje. Dumani adumezizweni sihlahla somdlebe nontela mzimba bejempheja mfazo nempahla hliziyo zamadoda ayibomvu nina basethethe nebasenyemba nemkhonto kwazi igazi indaba ikhalama dictionary indaba ziyawudida umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngibasengethe ngiyakha kuyabhidlika ngathi ngiyafulela kuyanetha sanibonani nonke ngibingelele kuwena bhuti Alex ngiphinde ngibingelele kubo bonke abalali beGagasi FM kuyo yonke indawo mina baphesheya kwezilwandle ngiyanibingelela ngithi mina happy new year sakunjalo. Right, mekhuluma ngabaphesheya kwezilwandle because le app yeGagasi FM it allows you ukuthi ukwazi ukusilalela noma ngabe kuphi, and usithola kwi-app mawu-download nje for free. And right now you can watch the show. We're streaming it live. We are on Facebook, we are on Twitter, we are on Instagram, we are on YouTube, everywhere. Nakuyona app you can watch the show. Now into esiyenzayo ke uzofona ku-031 537 3000. That's the number, 031 537 3000. So wazi umuntu ukumhlolela noma ngabe ukuphi nje obefuna akudinga isithunzi sakhe sokuthi abesedwezi wakhe yenzeka kanjani le nto? Umuntu umsensa ngevoice, the more ekhuluma nawe that's the more ifile yakhe le releaseka uNkulunkulu ekhuluma ibhala lento. Okay. Ngoba ngokujwayelekile mangaba abantu beza kunina bezohlola noma bezenje esigodlweni ikhona lento yokuthi mhlawumbe isifazane kumele athwale, and abanye beze bethi if ukuthi kuma periods izinto ngeke izeqhame kahle njalo njalo, so konke lokho does not apply if as a phone. In this case nje mangafona umlaleli othola ukuthi ukuyicycle yakhe you know kuma periods ayenza izinto ukuthi ungamboneli kahle. No, mina ngikholelwa kulokho. Nginale nkolelo ukuthi umuntu mayesesikhathini sakhe esontweni kuphela uyahlonipha akhombisa ukuthi ngiseyinsukwini zami, but akusho ukuthi umoya ongcwele awukhulumi kuyena. Wathi if uzoshona lo muntu umoya ongcwele kufanele ukhulume ngaleso sikhathi ukuthi lo muntu unenkinga kanjena kanjani nje, so it doesn't affect anyone. Mama ngabuthi esontweni ahloniphe kanjani? Uyahlala emuva laphana komama emva kami, okay, hlala phansi akhombisa ukuthi useyinsukwini zakhe ahloniphe ngaleso sikhathi. Right. La umuntu othanda ukucula akamelelo la ngangaculi, kunabanye abazocula ngoba uzosengama. Okay, in this instance nje kungafuna umuntu ophatha umuthi or mhlawumbe umbulali that uyakwazi ukusensa still noma ungeke wakusho. Ngiyakwazi ukusho, but ukhumbule phela emsakazweni kunezinto esizishoyo kunezinto esingazisho. Umsakaza uwona umuntu osuke efona lo individual wabantu, so asingalimaza omunye umuntu ngoba ama rights wakhe siwalimaza ngoba singiyamhlambalaza. So no, I understand that, but ngibuzela lana ekutheni mangaba umuntu suke efona uyakwazi ukuthi ukusense lokho, you may not say it on air ngoba respecta lokho ukuthi uyamhlambalaza, but into wazi ukuyibona leyo. Ngikwazi ukuyibona, but ngiyibeke ngesoka naye usesha izwele ukuthi ngisho kuthiwa wakhipha isisu ngeke ngiyibeke kodwa kunesoka engiyibeka ngaso ashesha ibambe naye ukuthi ikanje. Kodwa mase niku face to face ke then ke seningakhuluma bese ngiyasho. All right. 1910 boyazi leyo. Anonymous soqala ngawe useGagasini ungasifonela 031537 3000. Elokhuzeni Ntozoma. Hello Anonymous. Yebo sanibona bhuti Alex, ninjani? Sikhona siyakumukela eGagasini. Ngiyabonga, ninjani Professor Khehlelezi? Siyaphila siswami kunjani? Ngisaphila bese kubona bani professor angihlolele aqinise kakhulu kwezothando okuyizona ezenza isekuseni ngingalele mhlawumbe nokumsebenzi songabheka. Jesus, lalela siswami, uthi umoya ongcwele masiloko sithandaza manje vele asiqale kumama wakho. Umama wakho mayizoqala angene entweni engathi umendo emshadweni kwakungafanele umama wakho ashade. Kukhona into eyaboshwa ekhaya kini 1984 mhla ka 20 February kwakade kuna 5 days kwakunade kuna 6 days kudlula
Valentine ikhona into eyenziwa kuma wakho mayekhulelwe uma wakho ekhulelwa wathi umoya ongcwele lento kwakufanele uthi wena maye uma wakho eteta wena akutete ngeoperation kube sengathi kukhona into eyenziwa wena sisi ube nesinyama vele ungakazalwa uthema uzalwa wazalwa nayo lento esidwaqwa kumanje sisi relationship yakho kuba nzima ukuthi kuphela u5 months salastile kuba nzima kakhulu ngoba ikhona into olala naye ebusuku awuzwa ngani sisi namanje wena into zakho impahla zakho zangaphansi amasokisi amaphenti ziyalahleka ngendlela engaqondakala wathi umoya oyingcwele vele sisi wena unento eyamaqhuqhuva amila emzimbeni wakho amancane ngoba kukhona into efike kube sengathi yakubamba ebusuku wathi umoya oyingcwele asikhulekele lento singayiyeka angazi sisi confirma ngizwe Yebo umkhulu uqinisile kuleko relationship kuba u3-4 months sihlukene nobaba sekhaya sibuyelana emva kwa3-4 months namasokisi ayahleka lalela ke siswami uthi umoya oyingcwele angifuna umuntu osowana una 3 years wahlukana naye 2017 nahlukana nalomuntu angazi noma kwaku August ngoba mina ngizalwa ngomhla ka5 August kodwa between leyo ma date 5 and 7 August kune relationship eserious okade kuyo nahlukana nalomuntu uthi umoya oyingcwele lo bhuta akathulanga kodwa kukhona inyathelo akuthathela zona kwangathi ugcine emntwini wazi wafunga wathi ngeke uzulungelwe ilutho wena ngisekhona ngoba wayifuna ukukushayela umthetho ngaso sonke isikhathi angazi usho kanjalo umoya oyingcwele kimi uthi asilungise lapho qala Alright ngiyamazi umkhulu lo muntu ngimazi kahle kakhulu ungamsho ngegama siswami sihloniphe umsakazi amen Alright so uyaphenduleka sesi inkinga zakho ziyaqondana kuyahlangana Kuyahlangana impela but Alex Siyabonga kakhulu Anonymous calling us from Entuzuma sithatha ke Anonymous wasemthwalume usekakasini Anonymous sawubona Yebo sawubona Yes sir Yes nami ngicela uprofessor ukuthi angihlolele agxila kakhulu wenza amaphupho because angisawaqondi kahle manje inkinga yakho bhuti uthi umoya oyingcwele lento yakho icishe ifane naleyo siso phuma la uthi umoya oyingcwele kukhona umuntu owakusebenza njengomuntu ongathi njengamanje bekufanele mina kube sengathi ngithola ushukela brown mangithola ushukela brown bese ngithola lesihlahla bathi umkhanya kude ngihlanganise lento ibe intelezi bese ngiyageza ngididwa ukuthi bhuti kukhona into ekulandela kabi njengento engathi lithuna wathi umoya oyingcwele kukhona ithuna noma ekhaya kini kunomuntu owangcwatshwa ngo2003 uthi umoya oyingcwele lelithuna laba khona ekhaya kwangathi ukhona umuntu odlule emhlabeni 2003 ithi inkulumo ikhona into esetshenzwe ethuneni lalomuntu njengomuntu angathi wena uphupha abantu abangasekho kodwa mawubaphupha babuya kabi kuwe wathi umoya oyingcwele njengamanje uvukelwa izitha wena ezi abnormal ngoba lento singena ngisho nasothandweni lakho njengomuntu ongagcina unganayo umuntu ohlekisana naye noma uthu naye kungabi khona ukuthula wathi umoya oyingcwele wena bhuti bekufanele siuthole loshukela nalesihlahla sikugeze ngoba ikhona into ebuya njengento engathi yamashwa akulandela kho ngoba uvukelwa ngisho nangomakhelwane njengomuntu angathi abantu bakubeka amabala njengengwe khuluma ngizwe baba baba kuyiqiniso okwethuna ngisamncane kakhulu lona ngengikwazi kakhulu ukuthi iphupho engibe nalo nje ogogo nomkhulu sebadlula babefikile bathi asingene emanzini mesingene emanzini ngeke ngikwazi ukusho lokho kwenzeka ngale ngoba imfihlo zasemndenini lalela ke ngoba bethi ngena emanzini ngoba ngisho ngithi kunomuntu ogijima emathuneni ayophehla idlozi aphehla amanzi amnyama njengoba wabona lawo manzi yilona lelidlozi abaliphehlelayo njengomuntu angathi wena befisa ukuthi nesikole ungasiqedi uvele lezi inkinga noma usiqedile ungakwazi ukuqhubeka uye varsity Okay baba ngicela ukuthatha ama number ekugcineni because ama direction lapho angikwazi kahle. All right. No kulungile body siyabonga kakhulu and sithemba sizakala. And we welcome you mawusanda kujoyina you're listening to Indaba Yesintu eGagasini. We do this njalo nje ngolwesithathu from 7 to 8. So namhlanje ke siphethe Professor Khehlelezi and ungafona ku 031 537 3000 just ukuhlolela nje and ungafona ubeke inkinga nombuzo imibuzo kumbe mawuprefer ukuthi uvela ubingelele uzoyiqala nje from there. This is Gagasi. Sithatha ke Anonymous now calling us from Entuzuma. Anonymous useGagasini. Hello. Ngiyabingelela Alex nobaba umthetho. Siyavuma bhuti. Kubuyazi ngijabula ukukhuluma ngijabula kanjani ukukhuluma nale ndoda kade nangifisa ngendlela nenikhonze ngayo lo kwenkosi. Yes. Hayi no siyabongela. Siyabonga baba. Yebo baba umkhehlelezi izinto zami yize noma iqonda kodwa khona la ihamba ikhona mntakaNkulunkulu
Bishop inkosi sisebe khona ngifuna ukuthi ungithikele nje funa ngisaphakathi. Lalela baba, awungenzeli favor. Buyela uye ekhaya kubo kamama wakho. Uma ufika uthola inkukhu emhlophe, but le nkukhu ibe yiqhude. Uma ngikhuluma nawe baba, uthi umoya ingcwele kukhona umuntu wake waya kuye wena uyofuna into enhlanhla noma umuntu wesintu, kodwa lo muntu wesintu ngiyambona uyathandaza kodwa wesintu kakhulu ugxile esintwini. Uthema kafika lo muntu uthi umoya ingcwele kukhona uhlanga okwakufanele kufake lona ethi olwenhlanhla noma lokukhuphula izinto zakho. Ngididwa ukuthi baba lento ayihambelani nento eyidlozi lakho ngoba isimoshe into eyinhlanhla yasekhaya komalume wakho. Uma uthi wena kuyalunga kuphinde kustakhe vele idlozi lakho wena linamandla njengomuntu angathi wazalwa wembethe kodwa manje wayiphazamisa wena lento ekhaya kuwe wathi umoya ingcwele awuhamba ubuyele ekhaya uthole lenkukhu ebomvu bese bekushisela impepho emsamo ebese uthatha lenyongo ugeza ngawo ngoba kukhona imali enzima kakhulu kodwa le mali ngidida ngoba uzoyithola emashali noma uzoyithola eSuperbet uzobe ugembulile noma ngibona mina kuthiwa congratulations ngento engathi ithikithi wathi umoya sikhulekise lento singayiyeki. Siyabona Bishop sakho angazi inombolo velotho ngiphupha nginike umuntu omkhulu emhlabeni. Enginike inombolo velotho ngisigoba moza babe nginike inombolo kodwa mangivule ekuseni ngivuke ngiyikhosa. Into vele yenzeka. Iyamkhombisa le sign. Kukhona imali azoyithola. Umuntu okhombisa kakhulu emabuebo naseni ngasemaphupheni. Uzoyithola baba Maduze. Ngiyabonga baba. Okay. So uzoyithola Maduze kukhona into ofanele uyilungisa komalume wakhe mayiqeda kuyilungisa kunento engiyibona mina kuthiwa congratulations kuyena. Imake uyazi sometimes kulezinto zokugembula nokuwina nolotho njalo 200 rand kungaba imali oyiwinayo so kusangaba lapho. So in this instance sikhuluma ngani? You know one day esontweni uma sithandaza isonto selizophuma uthi umoya ingcwele kimi tshela labantu ukuthi ukhona ozonikela ngo100 rand ebese wina emashali noma eSuperbet. Ngabatshela abazalwane they didn't believe mina ngumuntu ongakholele ekutheni abantu abanikele esontweni but banikela abantu. On Tuesday ngathola screenshot ngathola i-call umuntu ewine 98,000 eyiwine le mali ebhejile but inkinga yakho wabheja ngo2 rand edoubt wayekade nikelile esontweni naye wadoubt wabheja ngo2 rand wawina 98,000. So ukuba wayibethe ngemali esixaxa wayizowina enkulu uma isivelile emoyeni la imali ethusayo leyo. Uma kuyimali encane ngeke izivele but uma ivelile la imali enkulu. Right. It's 1919 eGagasini. Usafisa ukubuza nawe phone 0315373000. We are live go wonke ama platforms eGagasi. Indaba with Alex on Facebook, Gagasi FM Facebook page. Konke nje Gagasini. Instagram, YouTube, Twitter, Instagram na kwi app imbala we are live. You can watch the show and listen to the stories or ukufone kwa wena ku 0315373000. Mhlawumbe uyidoubt lento awucabanga mhlawumbe uthi yasebenza or nama views about it. Test esibone ungayinika even igama elinye ngeke sikudalule mothanda be anonymous and ungabuza imibuzo uthi nje akabheka istory sakho or mhlambe awubuza imibuzo owazi kahle ukuthi only umuntu owaziyo ongakwazi ukuphendula. That's how transparent we are and if kukuthi futhi impendulo azila uyangakhona we will say it and ungesabi. Indaba yesintu eGagasini. This is Indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Welcome to Gagasi. Well, thank you so much. We appreciate the newbies. Balaleli basijoyina for the first time namhlanje and from even endaweni uzucabange kude and all over the world. Yes, catchy app. We download it for free and then you'll be able to get my podcast alolu hlelo namanye ama shows ethu mangabe uya ku app yethu ethi Gagasi FM and busu choose ke I podcast. Sinodokotela Khehlelezi siyahlola. Office akwenzele yona office kuyibuza the last caller nje usanda ukuthi umbonela ukuthi uzowina and wasitshela ukuthi kuzokwenzeka kanjani and the guy did confirm ukuthi yes I can attest to it. Ngiyaphupha ama numbers and then ngivuke ngibone. So khona konke ke relationships, careers, business, life, emotional stuff and all of that. Asathu Philile Ngubane from Clearwater. UseGagasini Philile. Yebo sawubona Alex nawe mkhulu. Amen. Yebo siyavuma. Ngiyaphila mkhulu. Ngisacela umkhulu angibele. Okokuqala engikubona ngalo sisi ngibona usizi. Kunovalo olunzima kakhulu sisi olukubambile right now njengoba ngikhuluma nawe.
uthi lo muntu kimi sisi ikhona into ekubambile yazi yakubamba emva emahlombe akho uma uthi uyofuna usizo lento ikujikisa endleleni ngithithwa ukuthi siswami yazi abantu njalo wena kukhona lento abangakhulumi kahle wathi umoya ingcwele bekunecala obekufanele lithinta imali ewu500 okwakufanele ilahleke bese kuthiwa wena intshontshile wathi umoya ingcwele sisi njalo uma kwenzeka into embi igama liphuma ngawe wathi umoya ingcwele kufanele kube njalo siswami ngoba wena kwakufanele kube sengathi uyadlwengulwa kodwa nawe ebuncaneni bakho ngoba yazi ngizwa angazi noma wakhulela kodwa kwakufanele uhambe ukhulela emzini uhlale kaAnti uphinde uyohlala lana uphinde uyohlala lana ngoba into zakho ziqonde kodwa zazizatsheke emsamo wathi umoya ingcwele bekufanele siyolungisa umsamo wakini ngoba abantu ekhaya bazwani kuxatshene ekhaya sisi njengomuntu omnye uphume wabheka lena omnye waphuma wabheka lena wathi umoya ikhona into enjalo fanele silandele angazi ukuthi mina sisi ubani lo muntu wadlula kabi wadlula ngengozi ngoba iyangidida lento mangikhuluma nawo ngeke ngabona igazi lichitheka wathi umoya ingcwele bekufanele uconfirm wena uthi vele sengeke ngasinda nami engozini yemoto noma sengeke ngacishe ngangena kwengozi embi yemoto lokungilandelile ngaso sonke isikhathi yebo mkhulu uqinisile okwabantu nje ngempela abantu abangithandi kodwa mkhulu since ngeza kuwena wangifaka emphomeni ngawubona umahluko eyengozi yemoto sengake ngaba sengozini yemoto neyo ukuthi ke ekhaya sikhule sihambe sihlala yabo babazali bami basheshe bashona lalela siswami nje since wangigeza kwabana mahluko lalela nanokuthi yebo mkhulu ngelinye ilanga sisi awungiphathele lokhu okuthiwa amakinati uyangizwa ngithini ungiphathele kwamakinati ebese ungiphathela amakhandlela awu4 amhlophe neli1 eliyelo kukhona into engizokwenzela yona sisi ebese ubuye wafona ngelilanga uthula ubufakazi la egagasini ngiyokwenza mahala uma ngikuthatha egagasini ngesuke ngikulaphe mahala ukuze uthula ubufakazi amakinati amakhandlela awu4 amhlophe neli1 eliyelo uze kumina kunento engizokwenza nendwangu emhlophe u1 meter okay yebo mkhulu ngizofika ngesonto all right siyabonga ngiyabonga thank 1924 you're listening to Gagasi and this is Indaba and ungafona ku 03153733000 yona number ke usithola kuyona leyo eGagasini asathatha ke nangu anonymous now calling us from Estenga useGagasini anonymous Alex sure but amen ngiyaphila kodwa studio siphila kahle kakhulu mntaka baba wena siyaphila kakhulu nathi sure ngake ngafika kwindumandumane angihlolela kwasho ukuthi ibhizi yayiphuthuma mhlambe nayo izokhumbula cabanga ngoba ngathi ngiphume esigodlweni engase bohle nawo ukuthi yayitheni mina ngoba yayiphuthuma kakhulu yeah so mama ucabanga izokhumbula uthi ngizomkhumbula yayiphuthuma baby shower ngathi kwakunama baby shower into ekanjalo yabo into zasekhaya uyongikhatha noma ukoti lo muntu uyamzuthi kwakunama baby shower hayibo kodwa mhlambe uma uyothi weyeyane baby shower okay yenza njena ke but imake because usungenile ke manje asiza ukuthi izothini right oqala but ungixolele I'm so sorry that is why kuthiwa udictionary indaba edida umndeni ngiyaye ngithi abantu mabengena esigodlweni bhala iphepha elincane lokuthi mase kubuzwa imibuzo udonsele la phepha ngoba ngikutshela into mina udideke straight masuwedwa le ube frustrated uthi isikhathi sincane in vele sincane isikhathi right siphinde number 2 but unenhlanhla ngizothi kancane number 3 ngiseStenga on Saturday this Saturday ngine service eStenga enkulu laphana eStenga I think it's a city hall ehall lomphakathi elikhulu ngizobe ngikhona eStenga lapho ngiyobe ngihlolela abantu ngiyobe ngenenkonzo enkulu lapho kuyobe kwenzeka imanga right lalela bhuti wami ungenzele kanje uma ukuthi uzoba ukhona eStenga bring me iSprite uyangizwa ngithini iSprite ngo2 liter ngicabanga ukuthi ngizokwazi ukukubona ngaleso Sprite sakho uma sewuze naso uthi umoya ongcwele bhuti lento ngabe ngiyayishintsha ngikwenzela into eyisiwasho mangikwenzela isiwasho kunedliso ohamba nalo wena njengamanje owadliswa umuntu wesifazane wakudlisa ngenyama yangaphakathi uma ngikhuluma nawe manje baba kukhona into ehamba bese ngathi ithinta into engathi izibindi zakho ngaphakathi uyadleka ngoba ledliso lathi lifika phakathi alihlalanga kahle idlozi lakho li strong alihambisani nayo lento uma usathi usekhona kukhona amaphupha amambi njengomuntu angathi ungaphupha uxabana nomathandana wakho osowahlukana naye kunomuntu ongahleli phansi baba
oloke kuhambela izinyanga kodwa lo muntu wesifazane njengomuntu engathi nathi nahlukana yena engakadeli kahle kodwa ithi inkulumo yasezwini lo muntu uyakuzama ngoba uyovala izinto zakho njengamanje njengomuntu engathi wena imali kuphunyuka eduze uthe umoya oyingcwele ngabe ngifuna ama documents noma ngihamba ngiyofuna iCK njengomuntu engathi kunomsebenzi okwakufanele bese ngathi ubizwa umuntu athi woza ndothi uzoba ijoint venture la kube sengathi kune business enilenza wathi umoya oyingcwele njengamanje kustakhe yonke into buyele ekhaya baba uyolungisa umsamo wakho ngoba izinto zakho zistakile kanti wena unamandla wokuthandaza kodwa inkinga yakho uyanqena ayingivahle wayibeka amen Uyayibeka haleluya okay no siyabonga the things engiyipike up la Khehlelezi mosuke uhlola omunye umuntu uyomtshela akathenga ubisi lwembuzi omunye uthi akathenge le drink lo kade uyisho angifuni ukisho ngegama so kufanele kube specific ukuthi akube yiyona le injengoba injalo nje ubuyishilo ngegama impela angithi uNkulunkulu mayehlisa usho ikhambi lo muntu uthi lo muntu uyoqondana nalokho yes yazi uzomangala ukuthi omunye ke kuthiwe akathole nje isihlabathi la kuhamba khona abantu la kunyathela khona abantu abaningi ebeseza naleso sihlabathi mayize naleso sihlabathi afika geze ngayo lento uyosizakala but inkinga abantu emsakazweni bavele nabo bonke makuthiwe lo akayothola ukuthi nabo bayothola kanti isuka iqondane nalowo muntu osuka ukukhuluma naye okay all right so you think ngifaka sport I like ukuthi because we do uhlelo lwendaba as well I remember once ngikubuza kusafika ilockdown leyokuqala you did say ukuthi izohamba iziphelephi and then you were even specific ngendaba yama dates so asikaze sikhulume this thing of air but ngiqala khona manje ngingaphosa nje umbuzo randomly today ku announceile ukuthi endabeni yobukhosi bakwaZulu uNdlunkulu uMadlamini uyena ozoba yibamba so usuyakwazi ukubona ukuthi ubani okuyena ozoba isilo samaZulu next ngiyakwazi lokho ngiyakwazi ukubona uzokhumbula Alex uthi mawungaya ku YouTube ka Dr Khehlelezi manje kuna la ngengafika ngatestwa khona ngiyaye ngisho ngithi mina ayikho inyanga noma umthandazo umprofeti wakwa testwa njengokhehlelezi testwe ema TV ngatestwe ema radioweni bafika kwami bafika emasontweni still abanye bele kuthi asikholwa ngitestwe yonke indawo yeah ngike ngatestwa mina esontweni la okwafika umuntu ephethe case number what I lost my car nayi case number cala livuliwe ngathi mina asambeni manje saphuma siyibandla sonke asambeni manje ngiyoyirecover leyo moto ngayoyithola emahlathini ngazi noma kusetshela iminyama noma kusepine town but emahlathini because ngiyakhumbula sathatha amaphoyisa flying squad kwayothathwa amanye amaphoyisa epine town the nearest police station sahamba so ngayoyirecover imoto kwazo ngayithola straight ngazothola umuntu esontweni wayefike nomuthi ezongishaya ngomuthi naye ngambamba ngawukhipha ngazothola umunye futhi umfundisi wayezothi uzongicekela phansi behamba bewu3 kanti lo mfundisi le ntombazane ihamba nabafundisi abawu2 baqoma intombazane eyodwa kodwa babangani abazani bona ukuthi le ntombazane iyabachithela bawu2 ngakwazi ukuyihlukanisa ngaze ngawungena ku WhatsApp ukuthi hayibo wena phela izolo ntambama ukhulume nalo what good night kulo kanje so nalokho ngiyakwazi but I avoid le eyakho because leyo nto isithinta politically angifuni ukuprofeta into zakakhulu ezepolitiki because kunabanye othola ukuthi ba support ANC abanye EFF abanye DA abanye whatever so bazofila as if why you prophetela laba kakhulu so ngiya avoid but I know let's do this then we will be professional we can do this after the show, do the recording and see Green. Then because my phone la where I shooting the record where and it's cut scene. At the time when the announcement is made, then you can publish it. Well, announce but he said it. Can we do that? We not live. All right, sure. Okay. Sure. Siku kanisani nawe Pretoria, kanisani? Yes, all right. Sure. Ungathi usilalele ku app? Yes, sir. All right. Now we can hear you mfethu. Ukulalela Khehlelezi. Ngicela ngihlolele Khehlelezi. Unjani baba? Yebo Nkosi yami. Oh, sorry kancane kanisani labolalele nabo basuke bafaka ifoni yakho on speaker so please mongehlisa ivolume so that uzokwazi ukulalela. Done. Sure. Uthi umoya ongcwele baba okokuqala ngivika ingozi yemoto kuwe. Uma ngivika ingozi yemoto baba ikhona into elandela kuwe njengomuntu angathi
ngaze ngithola inhlamvu yesibhamu kodwa mangithola inhlamvu yesibhamu ngiyibilise bese ngathi ngithi yogeza emfuleni ohambayo angazi mina noma ukhona umngane oyiphoyisa onaye noma ini kodwa kukhona ukukhuluma okuzothinta amaphoyisa phakathi kodwa lamaphoyisa uzobunganali icala kodwa lo muntu uzobe umuntu angathi uzenza samngani kuwe noma eyini wathi moya ikhona into ezohamba ihambe kube singathi namanje bhuti iyadonsiswana igcina idinga ukuthi kudonselwana ibhamu wathi moya ngcwele uma ngikhuluma nawe njengamanje there is a business obekufanele ukuthi ngabe kuyo kodwa eshona phansi wathi moya ngcwele namanje wena bhuti namanje intelligent kodwa into zakho zonke oyiphushayo zimile iyangidida lento ngoba kube kufanele ukuthi mawubamba ibanga lokuthi na ngiyashada noma umuzi ungakheki umuzi wakho bese ngathi namanje ufa imizwa ngisho phambili wathi uMongcwele ngabe siyayikhulekisa lento singayeki khuluma ngizwe bhuti wami kuba kahle Nkosi yami umoya uyakhuluma qhubeka Nkosi yami hayi ngimini ayikuthusi le accident hayi cha ayingithusi ukuthi nakathi mhlambe athi ukunaba lapha ebusinessini okay bhuti wami ngelinye la ngizobe ngisesowetho kusasa ngizobe ngisesowetho sasa ngiyamuzwa ukuthi ufuna siyephi ngicela ukuthi ngizobe ngisesowetho fika kumina esowetho bhuti wami usho njalo yes angiyakuzwa dokotela kodwa ke bengifuna ukuthi unabe lapha ebusinessini impela ngoba ilapho engikhona ngiya understand baba siyofika esowetho kimi kusasa dokotela amen all right sure but siyabonga thank you. All right, sure. It's 1933 usekakasini siyahlola with uDokotela Khehlelezi. Sengithatha now uPhila from Hammersdale. Shosho Phila. Yebo, sanibona njalo kokufika. Isiphilile bhuti kunjani kwena? Ngicela. Sure. Ngibingelela umkhulu. Ngimuzwa kahle. Yeah, uthi ubingelela kumkhulu. Oh yebo baba. Remember, what's wrong with your phone? Okay, let me just do this. Please, mangabu phone. I know the excitement you're listening. We appreciate that. Kodwa manje if uzofaka ama headphones and uzofaka speaker, quality sithola ngapha ayikho right. Which is why mayisuki ngezwakala kahle si drop nje immediately. So please, yeah, shop ukuthi sikulalela. Sure. Mina isimina umkhulu akwangitshela ukuthi utshwala phambili siyabantu oh no sorry man it won't work shoot network no message shy spoon we'll see if we can get you back Pilas show anonymous name respect kakas hi 03153733000 ma ufona kungangeneki try again anonymous yebo njani Alex njani mkhulu sure but yebo ngisacela umkhulu angibhekene uthi uMongcwele baba asikhulekele kakhulu ithi inkulumo yasezulwini uma ulokuthi uyakhuluma nami ngabe ngwethula into engathi ithunzi elimnyama baba wami angazi ukuthi ubani ekhaya kini owayekade inyanga noma isangoma uma ngikhuluma nawe njengamanje kunomoya engibambayo njengomuntu engathi kunegobo ngokufanele uyolidla elendiki ngathi mina yini indaba wathi uMongcwele baba kukhona lokuzamla okukhona njengomuntu engathi usindwa ngamahlombe akho wathi uMongcwele kunento okufanele uyivume edlozini njengomuntu engathi siyokumisela ukhamba lasekhaya kobaba wakho angazi noma awuhlawulwanga yini kahle kodwa lento izokuhlupha ngoba isazokuvalela into engathi kodwa imsebenzi noma izinhlanhla ama opportunity wathi uMongcwele hamba olungisa baba ngoba kunalento ekulandela ezibungoma njengomuntu engathi kunomuntu wadlulile emhlabeni ekhaya kini kodwa wadlula lezi ikhwama ihlanjululwanga kahle angazi bhuti lapho khuluma nami ngizwe yo mkhulu iqiniso uma mkhulu wami adlule emhlabeni obeyisangoma and boka baba vela ngihlawulwanga ngendlela kufanele bhuti umamkhulu wakho ikhwama zakhe zihlanjululwe mayiqeda ngiyibona ilandela wena njengamanje wena unobuthongo obukubamba njalo mazithi 1 o'clock seyilanga selithe ukwehla kancane bese kuyahamba lobuthongo kakhulu vele uhamba nayo lento kanti futhi umuntu onenhliziyo encane ulomuntu ongancengi ngisho ku relationship usheshe ufuna ukuduba udikile nawo kuyiqiniso lokho kukhulu ngize ngahamba ama psychiatrist manje ngitshela ukuthi ngine bipolar because icabana njalo nomuntu wami akuyona bipolar bona sebeyitshela ukuthi awuphilile emqondweni kanti cha into ezoyenzeka manje usazongena ezidakamizweni nasophuzweni ngendlela eyisimanga ulwe nabantu masophuzile ya mkhulu inkinga mkhulu boka baba angazi manje sizokwenza kanjani yenza kanjena baba ngiphathela intambo egreen ebese uthatha intambo emaroon le ebubende emaroon negreen uze kumina Sunday sibone ukuthi siyokwenzela iplan yipi
Yebo, ngibonge kakhulu mkhulu. Amen. All right, mfethu bamba nje kanjalo ubulalela igagasi izolo indaba. Cha Alex. Oh, okay. So ngama Tuesdays sisikhulume khona program la sibheka khona ama chronic conditions nama meds nanokuthi uma ngabe una mahlala khona kuthiwani okuthinta COVID-19. So izolo besikhuluma ngendaba ye mental health. So I'm asking ukuthi are you on treatment? Yes, I'm on treatment right now. But yes. Treatment light. Yes, light. But cyclothermic. Yeah, a less severe form of bipolar. Sure, yeah, okay. So leyo show uzokwazi ukuthola i-podcast yakhona mongasuye ku Gagasi app. Khehlelezi if uthi wena umuntu enezinto zesintu bazomdiagnose medically njengakanje but you are not saying ukuthi until aqeda ukudla amagobongo akame kwi treatment akaqhubeke naye. No, udokotela akaqhubeke nendlela kadokotela. But udokotela namayibuka uyibuka njengokuthi akaphilile kahle emqondweni. Kodwa thina masifika siyibuka ngala kufanele alungise umsamo wakho. Automatically izoyilungela lento but it doesn't mean ukuthi stop amaphilisi akho. Kufana nokuthi mawuphuza imbiza yami. Uthi mawuyiphuza uthola ukuthi mawukade udla amaphilisi eHIV uthi mawuyochecka ayisaveli. It doesn't mean ukuthi awusenayo. Cha, imbiza iyona efike ya overpower le nto yavulisa amasosha akho. Idle qhubeka ne-treatment yakho. Sure. Alright, but manje mkhulu ungamkhuleka ubese buyekile umngongo before ashona wayesekhatha sebuyekile. Lalela akabuyekanga kahle. That is why ngithi lezi ikhwama zidinga ukuhlanjululwa. That is the frustration from your ancestors edlozini. Kune frustration ekhona. Lento isiwela kuwe. That is why une anger nawe ungakwazi ukuphila kahle nabantu. Right. Ngiyabonga mkhulu. Siyabonga. 1938 ungabi namahloni. We don't judge on this show. All we want is to support you uzanenkinga yakho and njoba uanonymous mawuthanda. The number is 031 537 3000. 031 537 3000. Kanti Alex enye into abantu kumele bayazi. Ngiyakwazi ukumuzwa umuntu oyisitha sami my phone la. How? Because you also have abandaba enemies. There's a competition and they believe ukuthi Khehlelezi unomona. They believe ukuthi Khehlelezi maybe uthwele or something. Ngiyakwazi umuntu ukumuzwa ephone ukuthi cha lo muntu ngibese nginqena ukumhlambalaza eradweni because kuzoba nabanye abaphatheka kabi but why unganama manners men of approach that is why ngizam avoid bese ngimiyeke ngelinye ilanga mayifika kimi bese yazi wena wafona wathi wathwethe emsakazweni wawuzama ukubukisa kwasho ukuthi ngikubambile kodwa umphendule kulenkinga asuke ifuna ngaleso sikhathi but mayizama ukungidriver ngimdrive ngikhombisa ukuthi experience nginayo kulomsebenzi bese uyamhlonipha nje umshiye khona la umhloniphe ngimshiye kanjalo nango Khehlelezi esho njalo okay let's put this kodwa ngisho ukuthi lo muntu ebusuka kalali kahle. Don't do that. Let's put this to a test. If mhlambe you one of those people awufone mhlambe uyifihli igama noma ushintshizwe, I want to see lento akhuluma ngayo ukuthi izokwenzeka yini. Usekakasini. Ngaseqaleni I made an appeal yokuthi if wake wafona wahlolela uKhehlelezi wakutshela ukuthi yenza ukuthi nokuthi ngiyafisa ukuthi ngiyizwe sosinikeza feedback ukuthi yenzeka lento wayishilo why yenza lento khona umlelelo ufonile wathi why empophome njalo so ngiyawathanda lawo stories lawo so that sizobona ukuthi kwenzeka kanjani. We are live go wonke ama platforms eKagasi. You can watch the show. We're streaming it as well. 031 537 3000 or Professor now, right? Yes, but still Archbishop. Yes, all right. Professor Archbishop Khehlelezi eKagasini until 8. Yeah. In this edition of People Who Really Need to Rest, Oaks who gave up on WhatsApp and told all their friends about it on Facebook. Hi man, talk about sending mixed signals. These people need to rest. And so do you. So why not take a sabbatical? Buy any crisp Savannah Dry, Light, Angry Lemon or Gin. You could win 3 months' salary to lay all your problems to rest, bafowethu. Savannah, it's dry but you can drink it. Not for persons under the age of 18. Indlela yokuphila iqala ngokuhlola njalo iTB, HIV kanye nezinye izimo zezempilo. Kumbula iTB ingagwemeka ilapheke futhi ivikeleke. Asamukele sixhase labo abaphila nalabo abathintwa iTB futhi sikhuthaze labo abaphila nalezi zifo ukuthi bathathe imishwanguzo yokusindisa nokuvikela impilo zabo. Asingacwasi futhi sibandlulule labo abaphila neTB. Asihlanganise izandla ukuqeda iTB kanye neCovid-19. Kumbula ukuthi insiza zezempilo ziyatholakala ngaso sonke isikhathi. Checka impilo, yazi
isimo sakho. Hlala ngaso sonke isikhathi uhlolela iTB, iHIV, isifo soshukela nezinye izimo zezempilo. Lo mlayezo niwethulelwa umnyango wezempilo. As an ABSA customer, I can do more on my ABSA banking app with a free digital fraud warranty and free accidental death cover for a year. Download the ABSA banking app and move to ABSA today. We do fees better so you can do more. That's Africanacity. ABSA is an authorized FSP. T's and C's apply. This is your talking friend, Alex on Indaba. Fellow South Africans, my name is Cyril Ramaphosa. I'm addressing you this evening. Whenever I travel into KZN province, I take time to listen to Indaba on Kakasi FM with Alex Mti, and I find Alex quite informed, thorough and articulate, so I enjoy his show. So if you want to get good insight into issues, listen to Indaba on Kakasi FM with Alex Mti. The Honorable Matamela Cyril Ramaphosa, President of the Republic of South Africa. Indaba with Alex Mti on Kakasi FM. After screaming between 8 and 10, you need musical policy country to Inhliziyo. So we have Colin Zondo to be with you on R&B, ballads, the music of the soul. Sure. Where are we now? Sigu Sandiso Mthembu Emlazi. Shosho Sandiso sekakasini. Mr. Mthiyane unjani baba? Sikhona Mthembu unjani kwena? Hayi sikhona baba. Ngibingelwe ndomandumana. Amen Khehlelezi. This call is now being recorded. Oh, okay. This call is being recorded. Why now? Sandiso sekhona? Yebo ngikhona baba. Oh, you are recording le call. Ngoba ngumuntu oshesha akhohle ngithi kuzongisiza kakhulu. Yebo. Ngisacela ukuthi umkhulu angibhekele umkhulu. Baba okokuqala uthi umoya engcwele mawusathi nawe uyakhuluma kuthiwa angikhulume ngesibongo sakho. Uma ngikhuluma ngesibongo sakho baba, ubaba wakho ngabe ngiyamfuna ngihlale naye phansi bese ngithi baba kanti wena mawukhula before ube nomakoti ukhulele kuphi ngoba kukhona into engidida kakhulu uma kuthinteka isibongo sasekhaya baba wakho wathi umoya engcwele ungathi mawuphahle emsamo baba ubona izinto zingalungi kahle ngoba kukhona abantu abadlula emhlabeni bebambane ngezandla noma bebambane ngamawashing ekhaya kubo kababa kodwa lento ilandela wena manje mawusathi usekhona baba kukhona inhlanhla wena ozalwa nayo ekhaya kubo kababa ophuma nayo kodwa iyangidida lento ngoba uma uthi uyafika ekhaya lakho wena kunalempi evuka kube sengathi yakuthinta lento ingidida ngoba izithinta nesimo sokusebenza njengomuntu angathi wena ungahlala ulahlekelwa imali njalo kwesinye isikhathi ugejengwa abantu bakuthathela izimali wathi umoya ngcwele kunesikhathi lana baba osazohamba uhambe kube sengathi kuduka impahla zakho zokugqoka yathi nkulumo asilandele lento kakhulu ngoba baba uphilile kukhona into egijima kodwa iziyothinta isisu sakho kube sengathi wena ugijinywa into engathi ilumbe esiswini wathi umoya ngcwele usazohamba uphelelwe imizwa wena kancane le mizwa iloku iphela mawuthi uhlangana nomuntu esifazane yathi nkulumo asikhulume lento kuwe singayiyeki ngoba kukhona isikhali esikulandela kancane ngathi mina moyo ingcwele kanti wena baba namanje awukhulume ngomndeni wakho ubani wayiwele emndenini ngoba ikhona into ethinta amawele ebisithinta wena njengomuntu engathi singageza sigeza inhlanhla hayi ngiyakuthola nkulu okuningi anginalo ulwazi lwako kodwa hayi ngiyakuvumela mkhulu. Amen. Imake okupho ongakutholi baba? Ikakhulukazi nje kulo umkhulu okuthinta kakhulu amawele. Ngithi mina emndenini wakho baba ubani umuntu owayeyiwele ubuza lokho kukhona baba umuntu wayiwele emndenini uyangizwa ngithini ngoba namanje mawusathi usekhona emndenini kababa wakho kukhona abantu abangazwananga kahle namanje abangangenelani lento edala ukuthi nawe mawuthi uhlanganisa izinto noma nithi nishisa impepho kungalungi kahle angazi noma wena wahlawulwa noma uhlawulwa ngakodwa kukhona into engaclocki noma engaclicki kahle mawuthi wena ubiza isibongo sasekhaya kubo kababa wakho. Hayi ngiyakuthola mkhulu mhlambe kuzomela ngilandelele kubazali. Amen. Okay. All right. Amen ngiyabonga kakhulu. Siyabonga nathi. Usekakasini kwindaba njengamanje. So we taking calls sesithatha Sifiso Newlands Sifiso Ndimanda. Sifiso. Yebo baba njani? Siyaphila wena njani? Hayi ngiyaphila. Ngisacela ukubingelela la kumkhulu.
Amen baba. Ninjani baba? Siyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Baba isikhala sami esikhulu buza uma uxineke kabi for the past 3 weeks kodwa vele sekube 2 years approximately eshawe stroke, so bengifuna ukuzwa indaba yakhe baba. Yazi baba, ikhona into engididayo eningayinakanga futhi nina. Uthi uMoyengcwele uma wakho mayizobanjwa istroke noma lento izomqala, kukhona into eyiselesele lake langena endlini la athi naye ulala khona, walishaya yena ngonyawo, walikhahlela ngonyawo elikhahlelela ngaphandle. Ngithithwa ukuthi kunemali lo mama okwakumele ayithole kwenye indawo before abanjwe istroke. Umuntu wayeactive ngalendlela eyisimanga, njengomuntu angathi kukhona umuntu wadlula emhlabeni kubo kodwa wayembhala into engathi amafa, wathathela inyathelo lo mama njengomuntu angathi kunendlu okwakufanele ithinta igama lakhe, samuntu angathi namanje kuthwala endlu siyampha yona noma iye yakhe. Wathi uMoyengcwele yazi bamthathela inyathelo wazi walandela umuthi, lo muntu abawulandile bamshaye ngawo umuthi wasehawiki, kwangathi bamshaya ngomuthi wasehawiki. Yathi inkulumo yase lo mama usazosinda kodwa mayisinda ngeke aphile kahle, ispinal cord sakhe ngeke sisebenze kahle, njengomuntu angathi kunento ezombamba eqolo ngoba kumanje bekufanele ukuthi akakwazi ukuyihambela umuntu obekwayo. Angizwe ukuthi ngithi noma ukuphuza akakwazi, kodwa wathi uMoyengcwele kuzolunga lo mama, ake nizame ngelinye ilanga makuyisonto nize naye esontweni, kodwa maniza naye ningiphathela amanzi omfula bese sibona ukuthi senza njani. Ngoba besisetha appointment ukuthi sibona ngoLesihlanu sifike ngesonto. Okay, fika ngoLesihlanu baba. Awusifike ngoLesihlanu. Amen. Yeah. This is Indaba Yesintu ngoLwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Siqhubeka sisekakasini ithini yakho i-call noma i-comment. It's 1949 now, all right? Sithatha Anonymous calling us from Wanqamuka Potchefstroom. Okay, we'll try you again. Nqamukile Anonymous Potchefstroom sizobuyela again. Asiyakahlabisa now. Anonymous, sawubona kakasini. Angibingelela Alex, ngibingelela nakukhulu. Amen Khehlelezi. Bengicela ikhehlakele ngibhekele nje nami ngapha. Baba ake ngibuze, uphi umama wakho okuzalayo? Ukhona ekhaya. Lalela ke ngelinye ilanga bekuzoba mnandi ngabe sikhuluma kanjena ekhona. Yazi ikhona into emlandela kabi lo mama njengento engathi igama lokunuka ubuthakathi. Lento izobamba nawe noma nawe ugcina ungena kulento kwesinye isikhathi uthi mawufika endaweni bagcine bethi izinto zethu zingasilungeli yilo. Wathi uMoyengcwele kunecala wena osazoli attenda ngithithwa ejele kuthiwa ngukhulekise ngekhiye zasejele. Kunento ozoyiboshelwa uboshela into ongayazi kube sengathi namanje kuntshontshwe inkomo zabantu kube sengathi nawe igama lakho liyabaleka. Yazi ngizuzolandwa abanye abantu bekulanda ngemoto kuthiwe no man nawe kuthiwa wawukhona. Wathi uMoyengcwele kunento esidwaqwa ekulandelayo kodwa isuka kumama njengomuntu angathi umama naye bamnuka ubuthakathi. Wathi uMoyengcwele namanje uthi umoya yazi angazi ukuthi wawungakanani ngonyaka kodwa ka1999 kunezulu elangena enxiweni kodwa ekhaya kubo kamama wakho kwangathi leli zulu langena kodwa kwaku October 24. Wathi uMoyengcwele leli zulu mali ngena kunomonakalo elawenza. Wathi uMoyengcwele ikhona into eyasala lapho njengomuntu angathi nina kwakufanele into zenza inganilungele. Uthi uMoyengcwele kukhona umsebenzi okwakufanele uthole wena kwenye indawo kodwa le ndawo kodwa yase Witbank eMpumalanga kube sengathi ugcina umphathi wenye indawo. Wathi uMoyengcwele namanje wena kustakile awukwazi ukuya phambili ngoba namanje awunalutho njengomuntu angathi kuphela ngisho nemali esandleni. Hayi impela kunjalo ngathi ngasala kanjani dokotela. Kuyofanele uzame ukuthi uthole le number ezobizwa la ulalele kahle uselect ya ne number ikhona. Yes ikhona. Imaka mfethu uyayazi yonke lento kunjalo ngempela. Okunye impela siyakwazi ukuyiqiniso okunye phela sasizingane ke njengoba ibona. Okay. Yenza njani mfethu? Uyabona njengoba nje uhlelo ngithi we are streaming it kuwonke ama platform egagasi. Ikhona inamba njengamanje sesifakile yaka Khehlelezi 087, right? Ikhona mongasuye khona manje nje Facebook, Twitter, Instagram app na ku YouTube uzoyithola inamba so that uzokwazi ukuxhumana naye. Siyabonga. Sure. Ithi number abalaleli bangakuthola kuyona. Inamba ithi 087 550 1177 and then ngicela ukuthi abantu mabe phone ngizama ukuavoid lento yokuthi abantu badliwe imali. Ngike ngathuka mfowethu mangithola umuntu edliwe imali engango 57000. Kanjani? Ufike wangena ku Facebook wakhuluma noKhehlelezi wrong.
That is why ngithi ungabona umuntu ekuphendula ku Facebook niphendulana inbox akumina loyo mina iphela ithini 087 550 right 11 77 and then mawufona izothi hello welcome to Khehlelezi uma ufuna isiZulu press 1 uma ufuna isilungu press 2 ulalele kahle ngoba izosho ukuthi mawufuna i-booking yasegoli press abani mawufuna ukuthi kusema pharmacy press abani mawufuna ukuya kwi HR because it's under i company yami ufuna ukcomplain maybe ngokhehlelezi noma ngani iyakutshela futhi press abani ikusa direct kwi HR department yo complain. Number 1 le ndaba yama-scam inkinga because no Dr. Mnyado wayekhala ngayo no Dr. Bathini Batha wayekhala ngayo uzoyibona ke kuma platforms lawa Gagasi 0875501177 anonymous ayishuthi umsamo wakho ngempela unenkinga ngoba athi uzama kangeneke finally mawuzuthi uzungenile then wa dropheka ususe Gagasini anonymous hi Alex nomkhulu ngiyabingelela yes kunjani Kanjani? Sikhona nathi. Ngathi ngiyabheka umkhulu ngineyinkinga zezimali ukuthi mangingathola imali cha iyakhamba imali yabaleka ikhamba isikhamisele inkinga zakhona. Kwaba nenkinga emndenini kwaba ngezi komalume kumangumfami na yonke into. After manje ugogo wami bengasaveli because ubevela before ugogo kuboma komalume. Evela before waqhubeka isikhathi eside njengaveli and manje uvelile last night uvela unginikeza imali ingathi o newspaper sort of aboma ihlangene ingakahlukanisa ngathi nje 100 rand abaningi o newspaper maningi abahlangene so angikhonanga ukunderstanda la mhlawumbe umkhulumi angichaze lapho ngibhekele nobunye ke ngafela sisi uma imali vele o newspaper abaningi isikhathi esiningi kunomuntu osuke ethwebula inhlanhla imali kodwa le nhlanhla mayithwebula usebenzisa imali yamaphepha ebese lento uyayithwebula ilindela ke sisi ukuthi soon maduze kukhona ifraud abazokushaya ngayo maduze nje nawe ngeke ukholwe ukuthi lento yenzeke kanjani noma ukhona umuntu ungixolela ungangizwa kabi nomuntu wakho angangizwa kabi makuthi uhleli naye kukhona umuntu ozofika ujole naye kanti akazile ngothando lo muntu kunezinto azokuphuca zona ngoba unalo vele lelo bhadi lokugilwa abantu othandweni uyangizwa kahle sisi unalo lelo bhadi lokugilwa abafana othandweni beyitshela ukuthi baze ngothando kanti kunento abayibhekile kuwe ngithithwa ukuthi sisi abantu mabekubuka babuka umuntu onemali kanti wena uyahlupheka uyazama ngiyakubona uyazama ukuhlanganisa nezitifiketi zami ukuthi ufunde kodwa izinto zakho ziphelela obala uthi umoya ingcwele sisi kimi ikhona vele into ezibungoma ekubizayo wena ubizwa ebuthwaseni kunento ibalekelayo ezibungoma njengomuntu angathi ungazi ukuthi wena ngikholelwa kakhulu kunaleli bhayi ololo uhlala uliphupha uphinde ulizibe uhlala uliphupha uphinde ulizibe wathi umoya ingcwele ngididwa ikhanda ke manje elinzima kakhulu elihlala njalo likubambe lihlale njalo likubambe wathi umoya ingcwele uzogcina ufuna ugwayi wamakhala isinemfu ofuna ukusibhema ayaqothela senzani ke mkhulu angeke ngikwazi ukulapha efonini the only thing ukuthi ufike kimi noma ungilandele ku social media ungibone ukuthi ngizobe ngisenkonzweni kuphi ngoba ngisho ngithi ngiseStenga this Saturday the whole day ngo12 emini up to 6 ntambama ngiseStenga. Okay uphendulekile sisi mphindule. All right number 1 masifice sesengasekupheleni sorry ukuthi usifice ngasekugcineni but the good news is that Indaba ikhona yonke indawo so masesiphelile you'll get the podcast yaloluhlela kwi-app and then ama videos as well uzowathola ama video yonke indawo nje ku social media and inamba ke ikhona lapho uzoyithola nje bade sisishilo asibambe nangomunye anonymous show in fact angidingi nanokuthi ngize ngibuze ukuthi ubani ofonayo ngisho ngingabheka indawo kuphela ngoba sonke singo anonymous namhlanje anonymous show we mfowethu uyaphileka siyaphila kunjani kwena isibingelele nakudokotela amen Khehle dokotela yebo hayi awenza udume ngazo ziningi ngidume ngazo baba ngihlolele dokotela ngikuhlolele uphi lo muntu othi wena umahlekisane wami noma umakoti ukhona umakoti angamahlekisane right umakoti right ngifuna ukusho kanjalo okay lalela ke baba uze usize uma uza umoya wakho uphakama
uze ungamxoshi umama noma nihlale phansi nilungise inkinga zenu. Uma ngilandela ngomoya oyingcwele kimi, angazi noma umntana wakho umakoti noma ukabani, kodwa kukhona umntwana wakho oqala nqa uqala ukuthola umntwana owaphuphuma, uthema kaphuphuma wangayinaka lento iyalandela. Uthi umoya oyingcwele kwakumntwana womfana. Njengamanje baba ngididwa ukuthi kunenkampani obekufanele ukuthi ngabe unayo, a construction company own straight kube yakho. Uma ngithi ngiyalandela ngomoya oyingcwele baba, kunenhlanhla enkulu ezayo kuwe wena usazonikwa indawo. Yazi ngibona baba wakha into enkulu engathi guest house, ugcine kube sengathi accommodate abantu. Wathi umoya oyingcwele kodwa iyangihlupha lento yomsindo ekhaya ngoba kunomuntu onibele sele ngesichitho nomama ekhaya, njengabantu eningagcina nilala ngamakamera ahlukene. Wathi umoya oyingcwele uyigade lento baba, usazothi mawubuka umama ube nenhliziyo encane uzugcina umbeka isandla ngoba kunesichitho esimbi kodwa esiphehla umuntu wesifazana ekhaya osemndenini. Wathi umoya oyingcwele bebengafisi ukubona wena uphumelele empilweni njengomuntu ongahamba kube sengathi uwaneza imoto ungena ezingozini ngaso sonke isikhathi. Yeah. Udokotela kodwa uyaqinisekisa ukuthi iphehlwe ekhaya hayi ngaphandle. Ngicela ukusho baba, ngiyaqinisekisa lokho 100% sure. Ngiyakusho futhi uzubuye kimi sihlale phansi ngoba ngikholela ukuthi mina ngize ngisho ngithi umazi bani lona, ubuye kimi siwu2 ukuze mase bebuya bengibuza ngiphike yonke leyo nto. Okay, siyabonga kakhulu dokotela. Sure. Siyabonga. Well, ngiyabona incengo beyisangena, but unfortunately we've come to the end of the show. Zonke izinto eziqalayo kufanele iphele. Siyibambala na ke conversation yethu namhlanje and ungalalela uhlelo kusukela eqaleni uze kufike egcineni lapho sikhuluma khona ke no Professor Khehlelezi echaza ke izinto nokuhlola njalo njalo. Ushilo ukuthi le number uzoyithola sifakile nathi la. Ungasuye nje ku Gagasi FM kuona wonke ama platforms uzoyithola. Doc, siyabonga kakhulu. Yeah, siyabonga kakhulu mfowethu. All right. Besikhathi sikhuluma ke no Khehlelezi uzoyithola podcast lolu hlelo nama videos akhona as well namanye ama shows. Ma topics sisiwathole kuwena ungasi-emailela uthi indaba@gagasi995.co.za. Indaba was produced by Mr. Mabaso, mina ngingo Alex Wagwamtiane, and this has come to an end. Up next kuzongena ke uColin Zondo shaya ngomusic omnandi opholisa inhliziyo busuthoba ke namanxeba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.